Baba siyacela Nkosi siwa lapha Nkosi namadolo. Sihlanganisa yonke imimoya. Yabantu abagugile kule ndawo. Kunabantu abanezitha abangasakwazi ukuphuma ezindlini. Sizocela Nkosi. Sizovuselela Nkosi yaphakade. Isithunywa Nkosi sesithelo sika Jehova. Ibandla lethu lophakama umhlaba wonke Nkosi. Siduma umhlaba wonke Nkosi. Yofika abantu abangakahamba basukume bahambe. Yofika bengabone behleli Nkosi babone. Bayofika bengezwe emadlebeni bezwe. Abanganazo indawo zokuhlala bayoyithola. Siwumondli Nkosi wezintandane. Siyafihla Nkosi sifihla abafelokazi. Abashiye abakhwenyana siyabaduduza. Abangasebenzi siyawubanika umsebenzi. Moya ongcwele moya kaThixo. Imiganye futhane impepho. Hayivuthe Nkosi ivuselele unempeza wethu. Ifuthe Nkosi ivuselele Nkosi yomsana. Kumbuliso nozethu Nkosi. Bekungenzeka sigugile kanti kukhona abangafuna ukuvuma. Uma siye emanzini zikhona izinto eziyosala khona. Bageza abantwana bakho ngikhulekela abakhokheli. Ikhulekela abefundisi. Khulekela intsha Nkosi. Egameni laphakade. Amen. Siyakhuleka bomkhulu. Ngizokhuleka ekhehleni elikhulu, ngizokhuluma noGayinethi, ngizokhuluma noBhoko, ngizokhuluma noMakhulu Madanyeni. Sengilana phakathi kule ndlu esikhonzela kuyona. Ngizokhuluma nani boBhoko, ngizokhuluma nani bomkhulu. Imina uChiya uMtolo, uMagangathi uDonga, imina umzukulwana wenu omncane. Naba abantwana engizobabika namhlanje engizothi ngicela
Uma zonke izinto zenzeka kube yinini enyolamla. Ngiyacela bogogo namhlanje ngizokhuluma nani nini eniyosivikela ngaso sonke isikhathi. Kungenzeka sisonke nabo abantu kusasa bejike bevuke sebeyizitha zenu. Sicela kube yinina ke bogogo eniyosilamla. Namhlanje sizovala ukufa akungeke kufike ebandleni lentsha. Namhlanje sizocela umuntu wonke ofike ezonikela ezocela izinto zenzeka. Leli bandla kuthiwa isithelo sika Jehova. Linezithelo ezinhle. Ngizocela ngizophatha kunina makhetha amakhulu ngizophatha kunina. Londo zasezulwini. Siyizayoni isonto elidala, isonto lamakhosi. Isonto lendodlo. Ngicela kunina. Makhosi amakhulu indodlo zasezulwini indodlo bashisi. Ilaba sedede nabasenyimba nemkhonto kwase gazi indaba ikhalamanzi dictionary indaba ikithi umndeni. Ngizokhuleka kunina madoda, ngizokhuleka madoda nina nonke basezulwini. Ngizokhuleka kunina. Umntwana ngisemncane. Ngicela ukuhamba ngokulunga, ngicela ukwenza kahle phambi kobuso bami. Gogo, ngiyacela madanyeli ngibheke, ungangiflatheli, ungangishiyi njengamanje. Makhosi amakhulu makhosi amhlophe. Ndodlo zasezulwini, ndodlo bashisi. Bayede! Bayede! Nkosi yamakhosi, nkosi yamandla. Siyabonga uJesu kulondolozwa
Bazalwane. Amen. Sothola incwadi yabaDeuteronomy 28. Isihloko sithi izibusiso neziqalekiso. 47. Lokhu ungamkhonzanga uJehova uNkulunkulu wakho ngokujabula nangokwenama kwenhliziyo ngenxa yobuningi bethu. Yeah. Amen bazalwane. Uthi la 47 njenga lokhu ungamkhonzanga uJehova ngokwenama nangokujabula ngenxa yobuningi bezinto. Yeah. Amen bazalwane. Yasabanye sinabo la kodwa abekho la. Yini inxa yobuningi bezinto? Ayisekhanda la. Abafocusile la. Amen bazalwane. Akubanga igama lenkosi. Funda sizwe ukuthi kuyokwenzekani. Uyakuzikhonza izitha zakho uJehova, uyakuzithuma kuwe nokulanga, nangokoma, nangobuningi, nangokwesela izinto zonke. Abeke idweba lensimbi entanyeni yakho. Hlala phansi. Uthi uJehova uyathatha izitha zakho ayikhonze. Ayilethe kuwe. Ayilethe ngobunqunu, ayilethe ngendlala. Bakhulekela abafundisi baze beshamazwe. Kodwa ilenzeke lento ngoba yenziwa umenzi wezinto. Yithi mina namhlanje ukulunga kwezinto zakho
kuba according indlela okhonza nayo. Yazi ukuthi bangixaka abazalwane bafundisa imanga babuke. Uyabona uma icasula into encane esontweni ubelethe ingiyaliyela nje lesonto. Kodwa uhlala lo blue eye shawa umfana kamnyeki. Uma ungathatha ifoni yakho uyibuka njengamanje kunezinto eziningi engamafawulu ezimphazamisayo kwi-relationship yakho kodwa kasuki. Kodwa la isontweni ngathi ustophile. Njengalokho ungamkhonzi ngathi uJehova uNkulunkulu wakho. Uyakuyikhonza izitha zakho. Amen bazalwane. Sithi masifuna imali esontweni lisho ukuthi hayibo yakuba ngibuka abantu makuthiwa imncwabo kwenzakala ahambe yothenga ingubo ezintsha afake inkopho efakela umncwabo kodwa amen bazalwane. La isontweni ufaka istrap sesingasazi nombala waso simbala mu. Amen bazalwane. Amen. Makuthiwa inkopho ethayi bathi imali zethu. Alibonga igama lenkosi. Njengalokho ungamkhonzi kahle. Ubani othi umkhonze kahle uJehova? Othi cha mina ngimkhonza kahle. Hallelujah. Amen bazalwane. Ukhona abantu abaze befonele bekhunjizwa isikhathi. Amen. Hallelujah. Kodwa mabe udetha abantu baba bakhunjuzwa ikhathi. Akekho umuntu odeleleka njengoNkulunkulu. Usale ubuka amaswiti, buka night epulpit. Amaswiti niyawaqala yini? Ayimsathu wathola amaswiti. Amen bazalwane. Amaswiti awenu sizokwadla usantetezela. Amen bazalwane. Uthi njengalokho ungamkhonzi kahle. Uyabona ukuthi awukhonzi kahle khona umuntu ohlala enteleni kwakho ungamkhulumisi la. Lana nje kusho khona la. Ongakazi umbingelelo ongamazi negama lakhe. Njengalokho ungakhonzi kahle. Ngisho ukuhlala kwakho ufuna ukuhlala noshomi. Ngisho ukudressa kwenu ufuna ukulandela ushomi. Alibonga igama lenkosi. Uthi uyakuyikhonza izitha zakho. Lezi zitha unazo akusona amen bazalwane. uJehova maselanga izitha uthatha ngisho umuntu ongathakathi emhleni amenze akuthakathe akuphendukele umuntu ongaphendukeli umuntu akuphendukele ngalona uJehova wenza yonke lento ezenzayo. Yindlela okhonza ngayo uthi awumkhonzi ngayo. Amen bazalwane. Yabona uphethe ifoni ya WhatsApp. WhatsApp abangekho la esontweni nisisile la ngeza umbhedo lo. Kusho wena. Umkhonzi kahle uJehova. Siyakuyikhonza izitha zakho. Amen bazalwane. Amen. Ngizothethelana namabashumayeli bami bazalwane njengokuyalela kaMkhulu egameni lenkosi amen. Jesu Amen. Akukhonze nothando kaKristu inkosi sayifile. Amen. Mwathi sivulelwe baphumala. Abonga wena. Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Amen. It is busiso neziqalekiso. Uma ufunda uverse 3 uthi uyabusiswa emzini. Ubusiswe nasensimini. Iyakubusiswa inzalo yesisu sakho nezithelo zomhlaba wakho nenzalo yezilwane zakho
nesanda sezinkomo zakho namazinyane ezimvu zakho. Ithi uyabusiswa emzini ubusiswe nasensimini yakho. Thula bese bandleni. Okusala nemibuzo bamongameli ukuthi abanjani ababusiswayo? Abanjani empeleni ekhulunywa ngabo ukuthi bayobusiswa baze babusiswe nasensimini yakho? Thula bese bandleni. Kuleli viki bamongameli. Angiyukuba mude ngiyakuba mfishane. Leli zwi lithi niyabusiswa. Kubusiswe nini uqobo bese kubusiswa nenzalo yenu. Nize nibusiswe nangemfuyo yande kakhulu. Thula bese bandleni. Umbuzo ke uthi abanjani ababelwe ukuba babusiswe kuze kubusiswe ngisho inzalo yesirafu. Thula bese bandleni. Uma ufunda incwadi yamahubo isahluko 15 ithi Jehova ngubani ofanele ukuhlala etendeni lakho na? Ithi Jehova ubani ofanele ukwakha entabeni yakho na? Thula bese bandleni. Namanje ngifisa ukubuza lo mbuzo ukuthi Jehova ubani ofanele ukubusiswa kuze kubusiswe ngisho inzalo yesisu sakho? Thula bese bandleni. Ngoba abavangeli sihleli nabo sisenkonzweni sisonke kodwa sibusisekile ngokufana. Sihleli nabo abanye baswele ingane baphuma kodwa basemshadweni abanye sihamba nabo kodwa imfuyo yabo iyashabalala iyaphanga ngobusuku nemini. Ingakho ngithi Jehova kanti ubani okufanele ukuhlala etendeni lakho? Ubani Jehova ufanele ukwakha entabeni yakho? Uma iqhubeka le ncwadi ithi lo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, yebo, ongahlebi ngolimi lwakhe, obuka okunengekayo bese kwenyanya. Thula bese bandleni. Athi ohamba ngobuqotho neqiniso enhliziyweni yakhe. Thula bese bandleni. Athi abahamba ngobuqotho abahamba ngokulunga abaneqiniso enhliziyweni zabo. Thula bese bandleni. Lento yokuba neqiniso enhliziyweni umuntu ihamba ibangeli. Ngoba umuntu uyathathalela ngenyanga kodwa inhliziyo ingakavuki. Lento yokuhamba ngokulunga neqiniso enhliziyweni ihamba ibangelile. Ngoba abazalwane siyavatha kodwa ukulunga kungekho enhliziyweni. Abazalwane bahambe umnyameni bese bengena endlini kaNkulunkulu ukulunga kukho enhliziyweni zabo. Wathi umvangeli kube kuyenzeka abaphumalo umuntu bengeke angene endlini yokuthandaza uma engahlambulukile. Athi ngiyenza ukuthi singene endlini yokuthandaza bathandazelwa abantu bangasindi kwabona bangena bengahlambulukile endlini yokuthandaza. Abantu bangena endlini yokuthandaza bephethe inkinga zabo kodwa kwabona bahlambulukile enhliziyweni zabo. Inhliziyo ngumkhohlisi yoqamba mama. Inhliziyo ngumkhohlisi sendlini siyathandaza kumanje kumiswa i-altar kodwa abanye baletha idumo. Abanye bakhona ngemzimba nje kodwa abayazi akusizwe umbishophi kusizwa yena unkomo. Yebo, thula bese bandleni. Abanjani abayobusiswa kuze kubusiswe inzalo yabo? Abahamba ngokuqotho. Limi lwabo lingayikhuluma inkohliso. Limi lwakho lingenako ukubhubha kuwo. Limi lwakho lingenako ukuhlambalaza. Kunabantu ababizelwe baphumala ekuhlambalazeni igama lomuntu. Abantu abakwaziyo ukuthi impilo yabo imile uma bengakhulumanga ngegama lomuntu. Abasakhethi manje ukuthi umholi noma ubani kodwa sebehamba nje. Into abayobizelwe etendeni kaJehova. Abahamba ngobuqotho. Athi mefakaza izwi lakhe. Athi bonke abamethembayo bophiwa amandla amasha. Thula bese bandleni. Thula kuhlangane nebandla. Kuyadabukisa abazalwane kuhamba nebandla kodwa lingasimama. Bishop lishintshanisa imoto kodwa ungasimama. Kuyadabukisa ngoba njalo masendlini yokuthandaza siphelezela ibishop lithandaza lenze ligobe ngamadolo abanye abaningi ukuthi aqede bese shaya isikhala.
kuyoba nzima insizwa zakithi uma sihamba siphelezela indoda kodwa impilo zethu zimi ndawonye. Ngenye imini kuyobiza ukuba simfuna uNkulunkulu sisenza ukumfumana. Kuyoba nzima kuba siyoba ngofakazi. Thula sihlangane nebaba. Abanjani abafanele ukuhlala etendeni likaJehova. Ulimi lwabo lingenayo inkohlisi. Thula bese bandleni. Kunento ebiza ukuthi ukhohlisa inhliziyo yakho. Uthi manje ngiyathandaza. Uthi okunye ngiyobuye ngibona. Uthi manje ngiyesontweni kusasa usho kulwe esihlanu. Abanye basahlukanisela wena Kristu. Kunezinto ekufuna sizahlukanise nazo. Hayi akulula ukuthi uziyeke ngiyakwazi lokho. Akulula ukuthi uphume kuzo ngiyakwazi lokho. Kodwa ubiza ukuthi uzahlukanisela. Uthi Jehova manje. Sahlukanisela wena. Tikhaya lami libhekwe yini? Bazali babheke mina. Thima bakhumala indoda yami ishikashike izilahlekelwe lomqondo. Esontweni masonto onke khona. Uzozibuza umbuzo wena uqobo ukuthi kanti inkosi kungenxa kabani. Uthi kanti lokho kwenzeka kimi kuyini? Ngoba makuthandazwa ngikhona, iziguqo ngisihamba zonke, makiwe emanzini ngikhona, makiwe entabeni ngikhona, kodwa impilo yami imi ndawonye. Abahamba ngobuqotho nokulunga, abaneqiniso enhliziyweni zabo. Yebo. Jesus. Thula bese bandle. Akusebona abensizwa kuphela, akusebona abasha. Nabadala sebeyazi. Sebenako. Kunzima bazalwane. Ungena endlini yokuthandaza. Kunzima bazalwane. Uma indlu yasonto ungasamsiza umuntu. Bese kufuneka ivalo. Ngoba inhloso yokuvula kwendlu yasonto ukuthi isize abantu. Uma ingasabasizi kufuna ivalo. Yeah. Abantu bangena endlini yokuthandaza benza amanyala. Kwayena ufuna ukusizakala kodwa uvuka emanyaleni. Umuntu unesibindi sokuvuka endaweni avuka kuyo bese athi kusasa ngiyobona umkhulu unesibindi. Abantu abasamsaba uNkulunkulu. Kodwa mhla neqiniso enhliziyweni yakho. Kunezinto ezingeke ziqaqo ukuthelwa amanzi abefundisi. Kunezinto engeke iqaqo ukuthi kumisela ilathi la. Engeke iqaqo ukuthi siyokhuleka entabeni. Eziyoqaqo ukuthi uhlambuluke wena enhliziyweni yakho. Thula bese bandlela. Nkosi Musa. Amen. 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 Oh amen. Oh amen. Akukho okuningi engifuna ukusho ngizosho nje into eyodwa bese ke ngihlala phansi nami ake ngivume na ingoma nami ke ngithi bakukhumana amen ukhumbule nami siyohlangana khona thina siyohlangana ekhaya ngalena thina siyohlangana ngihlabelele lengoma ayikho
selishonile ilanga ngizosho nje lokho umoya ongcwele angiholela ukuthi ngikusho. Ikhona into engithusayo mangibheka lenkonzo bishop. uNkulunkulu ngathi ubeze kimi kahle kahle. Hey ngiyaxolisa abazalwane ukuniqalela ngathi ngithula ubufakazi kodwa nje ake nginidlulise nawe. Namhlanje ke uNkulunkulu umbulo okusha kimi. Ngabe ngixoxela ngelule kade kodwa nje uNkulunkulu uvulo okukhulu kimi. Namhlanje ngabe namhlanje angigwabi nani kube kuya ngamandla kaSathane. Mhlambe ngabe ngisejele. Futhi bengeke ngize ngiboshwe mhlambe boma 3 years. Mengaboshwa boma 15 kuyaphezulu. Ngimxoxela nje ngobufakazi kaNkulunkulu. Namhlanje manje mangizongena esontweni into ebilahlekile thina sisebenza ngeBhamu. Into ebilahlekile iyatholakala ekseni. Ngenhlahla nangoNkulunkulu kwenzeka umthandazo wami ukuthi ayingatholakali around la esihlala khona la esiphila khona. Yayotholakala emhlanga ukusho ukuthi ibingathathwa ngamuntu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Into engenza ngikhulume kanje. Inkonzo le edinga intobeko nokuzehlisa kumuntu. Sizongena lapha sifana, siphume emanzini sifana. Ngenxa yokuthi intobeko asikakabi nayo, awukwazi ukuzehlisa. Abantu abazehlisa, abantu bangcono kakhulu. Omunye noma engene emanzini uzoba nezinto zakhe ayishoyo before engene, engahlangani noNkulunkulu, engahlangani nanoma yini, kodwa ebe namazwi awakhulumayo ngenxa yokuthi akakabi nayo intobeko. Abantu abadingeka emanzini abantu abanentobeko, abanokuyithoba. Khona abantu abanezinto abangcono. Kodwa bazothi mabengena emanzini befane nathi esingenalutho. Sihlushwa yithi thina abantu abanganalutho. Sinempakamo enkulu edlula abantu abanotho. Sizothandaza 10 years abantu bengaphumeleli. Kuphumelela abantu abasemaceleni. Sithuka abantu kanti sihlushwa zinhliziyo zethu nokuthobeka nje sinakho. Indoda yaze ekhibini. Ifike yangena. Mayiphakathi ekhibini uyakhamuka uJesu. Ithi awungaze ngajabula namhlanje kuzofakwa mina. uJesu namhlanje uzofaka mina. Amen. Uma esondela uJesu uthi ngifake eJohani. Yeah. Hallelujah. Yeah. Uthi ngifake eJohani. Ekhibini. Hallelujah. uJohani ayikuthi uyala. Uhlushwa inkonzo yentobeko kuNkulunkulu wakhe. Uthi hayi Nkosi, wona amandla kunami. Ake ngithethe mina, wena faka mina. Uthi uJesu hayi Johani, namhlanje uwo omkhulu kunami, awufake mina. Amen. Hallelujah. Angithobeki inkinga yenu. Kuyashintsha amavesi unyaka nonyaka, isonto nesonto, abantu bengashintshi, yingenxa ukuthi abakwazi ukuthobeka. Mina ngizothobeka kanjani nginekhisha elihle kanje? Ngizothobeka kanjani ngithobekela lo muntu ohamba ngenyawo, ngigibela imoto engaka? Hayi mntaka baba. Inkonzo yentobeko ayidingi wena nami, kodwa idinga wena noNkulunkulu. Ungathobeki futhi phambi kamfundisi, kanti awuthobekile phambi kaNkulunkulu. Ba mama ningathobeki phambi kamkhulu, ningathobekile bayelini bini. Siqalekiso leso. Ngicela ungifundele ile ncwadi engifuna ukuyifunda. Ngifuna ukukhuluma ngoJohani. Hallelujah. noJesu. Hallelujah. From bethobelana bengakazalwa. Ayilamadoda athobelana engakazalwa. Uhlangana unina nonina. Khona umoya ongcwele phakathi. Yashintsha into yasezulwini yathi Jesu noma umkhulu awuthobeka uqhawulelo Johani wena uyoba umprofeti kodwa uthinte lo bathintana bengazani. Abazalwane bangena ukuthintana bezana 10 years ngenxa ukuthi intobeko abanayo. Hallelujah. Ninazinto ezingcono ezenza ukuthi nina sibukele abanye abantu phansi. Kodwa ngifuna ukuthi umuntu ozongena ekhibini
awukhohlwe izinto zakho awubuke uJehova enentobeko yakhe bese uzehlisa abanye abantu bazothola izinto zabo hayi ngokukholwa kodwa ngokuthobeka abanye abantu bafika ekozweni bethi sisindisiwe thina kungakabonakali ngisho ithelo zokukholwa wena ukaphenduka nokukholwa phenduka kodwa usuthi ususindisiwe awuphenduke kuqala bese uyakholwa uJesu bese thina soyibona insindiso uhamba lapha endleleni kusho abantu bethi loya sindisiwe lo ungasho wena ngoba mawusho wena uhlushwa okwakho nenkanuko yakho nokuzazi wena ngoba uzazi wena kwakamazi noNkulunkulu funda ngokaLuka uqala isahluko 39 Yeah. isihloko sithi indumiso kaElisabeth nekaMariya Yeah. ngalezo zinsuku izindaba emzini wakwaJuda wangena endlini kaZakariya wambingelela uElisabeth kwathi uElisabeth ezwa ukubingelela kukaMariya umntwana wagcina eswini sayo uElisabeth wagcwala umoya ongcwele wamemeza ngezwi elikhulu wathi ubusisiwe wena owesifazaneni sibusisiwe nesithelo sesisu sakho ngehlelo kanjani yilokhu kuba unina wenkosi yami ahambele kuNkulunkulu. Amen. Sendlala phansi bazalwane. Ngifuna ukumkhumbuza into eyodwa asiphuma la. Before uNkulunkulu ezobonakalisa amandla akhe. Mawuyingane awuphume la. Ubheka abazali endleleni, ubheka abazali ekhaya. Amen. Noma kuthiwa uwo uthenga impuphu. Amen. Awube ingane ekhaya. Amen. Obaba uma siphuma la ayingabethemba ukuthi obaba kunjalo masiphuma la abephuma la obaba ufike ube ubaba kumuntu wamlanda ngaphandle wamletha kini akazizwe esekhaya uthobeke kuye omama ayikho into ebaluleke njengokuhlonipha umyeni wakho lelinye ilanga siyokhuluma leyo nto leyo ukuthi nje ezinye izinto ngiyayikhatha ngoba ngingeni ngapha ngisinfo amen kodwa angeke uzihloniphe umfundisi esontweni uhlulwa ukuhlonipha umyeni wakho abanye njoba yabona njoba kushisa impepho la esontweni ungathola isimanga ukuthi khona omunye makushisa impepho aphuma shonele eganini yaqolisa ukusho lokho into engenza ngisho lokhu inkonzo ledinga intobeko kunazo zonke izinto kudinge ukuthobeka uNkulunkulu usiseze bephakathi amen wasithwala ke
Ya. Ngiyabonga kakhulu. Amen. uJesu mayebonakala inaso uJesu mayebonakala inaso uJesu mayebonakala inaso. Amen. Utulani bandleni. Amen bazalwane. Amen. Cha bazalwane. Nami kulothumelethi bathi angibingelele. Babe mnene mina eSwatini. Amen. Jesu ngiyamthatha. Amen. Nami ngangiphile vele bazalwane. Bonke ngangikwenza. Ngalinye ilanga uNkulunkulu akandela umusa. Ngancuma. Ngase ngishiya konke kwasempilo ngathela. Ngibonga nje ukuthi namuhla nangibuka abantu abakhona lana abatimisele ekuthenini Jesu bayamthatha. Ngabe bamthatha lo qiniso. Ngabe bamthatha lo qiniso bazalwane. Ngiyanqusela uNkulunkulu nabazalwane ukuthi ningendlule emhlabeni. Manje uNkulunkulu anikete amandla amakhulu natane naye. Ukuze nanifa nambe nawungezwe. Amen. Amen. Thule bandleni bazalwane. Amen. Ya ayithala phansi bazalwane ihlulekile kusuku. Bye bye. Ivesi elivuliwe Deuteronomy 28. Ngithanda bazalwane uDeuteronomy mayithi iqhalekiso neyibusiso. Kuthiwa izono zethu ziyohliselwa kwisizukulwane kubantwana kanye nesizukulwane sethu. Amen. Yayi ngithi mangishumayela ngithi mina unabantu abathi mabemosha akufanele sibasole. Ngoba lezo zono akuzona ezabo. Izono zomkhulu babo. Uma ubona ushintsha amantombazana kuwena washintsha. Kodwa kunekhehle lalikade lishintsha amantombazana kodwa leso sono sikwena. Uma ubona uphuza utshwala kangaka kwena ophuza. Kodwa kunekhehle lalikade liphuza izono sikwena. Namhlanje ngizokhuluma nomuntu onganeliseki. Bathi indoda iwulwandle yonke imfula ithola olwandle. Kodwa ulwandle lunjani aludwali. Bedingeka indoda ezothi namhlanje mina ngilona ulwandle. Mina ngiyiswimming pool. Efakwayo impompi ifaka igcwale bese kuthiwa stop. Kunendoda okumele ishintshe namhlanje. Namhlanje ngizothi mayivuthi ibani kodwa ivuthe enhlizweni yakho. Uthi namhlanje ngiyashintsha. Mina khethile kodwa ngisabheke emuva. Ngifana nehashi. Yes. Akamantolo bishop. Namhlanje bazalane ngizokhuluma nomama ofake iring. What is the meaning of iring? Kunomama okhala emzini. Akhale, umama akakhala, umakoti akakhala. Umakoti wayihamba emva kwesitapa. Afika akhale, asule inyembezi. Ebese yaphuma ethi mayibuzwa athini konke kuhamba kahle. Amen bazalwane. Bedinga umakoti ozothi noma ebhekana nezinto. Kodwa angabe saxoxela umngane. Bedinga umakoti ozothi mayehlelwa izinto. Angabe saxoxela umngane. Athi umngane mayimuza athi ngakubona uncipha mngane wami. Kwenze njani athi konke kuhamba kahle kodwa ngiyasilima. Amen bazalwane. Bedinga umuntu ozothi mayifika kuphakela impene naye ayiphakele. Kodwa ngabe nembuzo. Bedinga umuntu azothi mabe ngamkhulumisa emsebenzini kodwa afika athi good morning to everyone. Abe azikahle ukuthi lona uyangithakatha. Athi I love you all. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Siyabonga Jesu, siyabonga. Siyabonga Jesu, siyabonga. Hallelujah baba. Hallelujah baba. Bazalwane lithi iBhayibheli ukhona oyikade sekethi iminyaka over 30 ehlele duze kwechibi. Lithi iBhayibheli njalo ekseni abantu babebonakala beyongena echibini. Uyababona ukuthi masebengena echibini bayasinda. Naye uhlele esonweni kodwa uyafisa ukusinda. Uthi njalo
angene kodwa uthi njalo mayiselungiselela ukungena ukhona ongena ngaphambi kwakhe. Amen bazalwane. Enye indoda eyilokhu ifaka abantu iyabuya ngelinye ilanga ithi indoda uhlele eduze kwento esizayo. Wena yini indaba ungangeni nawe ngoba kunabantu bazalana abaphethe ifoni. Simple thing engadeliver indaba ezimnandi. Uyiphethe ifoni kanti why abantu bonke behlala begcuma becelebrate ngeindaba ezimnandi eziphuma efonini wena kanti indaba ungajabulisi. Uthi mayiphendula uthi ngiyafisa ukungena kule trip kodwa njalo mangithi ngiyangena ukhona ongena. Amen. Amen bazalwane. Angeke usinde mawungayenzi lento eshiyo ile. Ungafiki uzongiguqela lapha uzoshaya ngekhanda phansi. Uhlulo guqela umkhwenyana. Hallelujah. Omunye umuntu athi ngizomguqela kanjani sengifree. Bazalwane kunento efana iyazi esizulwini. Ayikho divorce ngokwesizulu. Uma ukhethi ukhethi. Lithi iBhayibheli kunamakhosikazi ayemabili. Ashonela indoda. Bayahamba baya kumamezala. Bathi mama usho laba umamezala uyababiza. Uthi bantu abami lo kade nimzele la ekhaya akasekho. Ngicela ukunikhulula abantwana bami ngoba nisebancane. Kunjalo. Uthi lona wesifazana ohlakaniphile omunye uthi mama mina ngakhetha la ekhaya. Ngiyocela la. Amen basala. Kunabanye abathi umkhwenyana mayisedlulile emhlabeni athi ngiyoqala kabusha. Masukhethile. Phela uNkulunkulu akayenzi into engana plan. Yonke into enziwa uNkulunkulu ineplan. Konke akwenzayo ukwenze neplan. uNkulunkulu akaze akulinga ngento engaphezulu kwamandla akho. Uthi njalo before ukunika isidingo uqala kucheck ukuthi lento uzokwazi ukumelana yini nayo. Amen bazalwane. Uyabaleka. Ibishop ufike lethu uyabaleka. Phela kubonakala kanjalo bazalwane ngingakhuluma enye into igameni iwana abazalwane bangangithemba. Umzalwane ongakwazi ukubekezela umbona mayidiswini. Amen bazalwane. Uma nganika abawu5 usuthi ingakhulumi lutho la. 5 with me done. Kunomnye ongakaqede ngisho 2 minutes uyokuququda. Ngoba kanakho ukubekezela. Manje uswidi was meant ukuthi umunyunge uzuphele. Amen bazalwane. Ne life ifuna ngathi ungayimunyunga ungayiququdi. Ngoba uzoyiququda ipolisa amazinyo. Uzofika uyi-enjoy impilo usayiququda but amazinyo azobona. Okokuqala umbona ukuthi uswidi akakwazi ukubekezela azawuqede nje umunyunga. Unamanga ninamanga nonke la akekho akwaqeda uswidi umunyunga. Uthi mase uzophela awungeke ufuna ukukhombisa uswidi ukuthi wena vele mina ngiyile mina nginekhanda lami nginalo. Number 2 akekho emini wakwafaka ifoni yakhe echarge yazi yathi 100% emini. Uyicharge ebusuku. Ngoba nakuze kulamla ubuthongo. Ulale ke uyifake. Emini mangathi sonke isithathe amafoni echarge uzombona izothi ima 87% ayikhipha ngeke. Amen bazalwane. Bekudingeka abazalwane abazobekezela. uNkulunkulu ngeke azakulinge ngento engaphezulu kwamandla akho. uNkulunkulu uyangimthandazo yakho ukuthi wena ucela into engakanani. Uma ucela izinto ezinkulu nezilimo zakho nazinkulu. Inkinga yenu nicela izinto ezinkulu nikhohle ukuthi uNkulunkulu uyoniphendula ngezilimo ezinkulu. Ngala wehlisela isilimo. Amen. Akanqeni ukuthatha abantu bakini bonke usale wedwa. Amen. Wesifazana ohlakaniphile wayengabathola abantwana. Indoda iziyahamba iyothatha umunye umfazi. Ithi lona uyongizalela. Akanankinga wesifazane bazalana unyukela entabeni yaseShilo. Amen. Uyanyuka uyothandaza. Uthi ngiyocela. Akanandaba nabathathwayo. Kodwa bazalana uthi mayicela uNkulunkulu uthi awu uyamuzwa ukuthi lo kholwa kwakhe ukukhulu. Uyamnikeza semdala at the age of 8 years.
Amen bazalwane. Uthi hana ngiyakunika umntwana. Amen bazalwane. Bazalwane lithi iBhayibheli kunabantu abazocela bazalwane banicele 30 years becela uNkulunkulu esakuthetha nje ukuthi sifuna ukubona ukuthi ukukholwa kwakho kungakanani. Ngeke ngathi mangishumayela ngathi kunabantu abangeke babusiswe ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi lo the day ngimbusisi kuyofa abantu abaningi. Kunomuntu othi mayesephethe imali imbhayizisi. Athi ake ngiyothenga inkaba. Sibulala abantu. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli bazalwane uma ungazi kahle bayithatha nge-shortcut. Mina namhlanje ngifuna ukuzokuchazela. Lithi iBhayibheli bazalwane uZakewu. uZakewu wayindoda hayi ukuthi uZakewu wayemfishane. iBhayibheli libekela liyakusummarize. uZakewu wayengekho mfishane. Jule bandeni. uZakewu wayenemali yonke. Inkinga yakhe uZakewu wayengabazi abantu. Wayengatshelwa. uZakewu uthi momtshela ethi angeke uzungitshele mina. Ngelinye ilanga kuyazwakala ukuthi uJesu uyeza. Uyaziwa uZakewu ukuthi uJesu mayeza uze eduze ngomzi kaZakewu. uZakewu uthi angingeni leyo. Ngoba ngatshelwa umuntu. Inkinga kaZakewu kunento emhlupha. But uhlulwa wehla. Uphakeme kakhulu. Uthi uJesu mayifika uthi Zakewu ngiyakubona kulowo muzi. Zakewu ngiyakubona unenkinga enkulu. Kufanele lento uthi ingene. Vele bengifuna lokho. Ngoba mangathi sonke asame siyongena esifuthweni, ngeke sikwazi ukungena sonke. Kodwa lesi ngicabanga ukuthi isona sifutho lesi. Sona sifutho esiyokushaya ikhiphe yonke le ndlela. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli uJesu uyabona ukuthi uZakewu unenkinga. Uthi Zakewu ngiyakubona unenkinga enkulu. Kodwa inkinga yakho uphakeme. Yehle emthini. Uma uke wehla Zakewu. Namhlanje ngiyolala kuphi? Ngiyolala kwakho. Umuzi wakho ungifanele ukuthi ngazolala khona. Amen bazalwane. Amen. uZakewu uyehla. Kunabantu okufanele behle bazalwane bese bethola izinto zabo. Ngeke ngashumayela ngelinye ilanga ngathi mina bazalwane kunenkonzo esimple engingayazi. Simple nkonzo. Simple. Phela umfundisi bazalwane akadalelwanga ukuthi ayosebenza. Umfundisi iBishop la lidalelwe ukuthi livuke ekseni lizohlala la njengoba umbonelele lo baba lo. Bishop la lidalelwe bazalwane ukuthi lizohlala emsamo bese liba nefoni njengoba sekwaba nemafoni. Ingabe yi-landline ne-cellphone. Lilindele wena ofone out nginenkinga mkhulu e1 no2 bese liyathandaza. Amen. Bese umsebenzi wakho ukuthi wena kuyo yonke into oyenzayo inzuzo oyitholayo ngenyanga ukhipha ini okweshumi. Ayi anengizwa bazalwane. Kodwa ngikhumbula noyedwa la okhipha okweshumi. Umubona abazalwane abasindisiwe abagqoka high heeling lokho kude lokho. Umbabona bekhuluma isilungu begibela imoto eziphezulu ingoba bayazi baze bakhuluma ngesilungu bathi it's tight. Amen bazalwane. Bayakhipha okweshumi. Inkinga nina bazalwane ni ugwambela kwesami. Kodwa makunenkonzo ezinkulu ngijima kakhulu. Uzosenzani idlozi. Uzosenzani impela ezoyenza. Yini ngoba phela idlozi lethu. La bazalwane yazi mangiloke ngimini. La komama ubani uJabu wakamchunu yashintsha. Wakamchunu wakamachingwa. Usemnyama. Kunabantu abahlele emnyama. Awubabuze labana abaphandle ukuthi ubani uJabu wakamchunu. Hey. Amen bazalwane. Amen. Manje bazalwane ngifuna ukuzonifundisa ngale nkonzo yokweshumi. Usukwenzile konke buka namhlanje sizoqalela ipage elisha. Sekukwena ukuthi le page ulibhala ini. Amen bazalwane. Amen. Mawulibhala bazalwane ulibhala kahle noma ulibhala kabi. Thule bandleni bazalwane. Amen. Manje bazalwane kufanele ukufunde lokho. Ukuthi uyabona namhlanje unenhlanhla. Nazi ibani ziyavuka. Izono zakho zonke ziyashiswa. Bonke abakini bazalwane mawukuthi awukazi ubenzela umsebenzi.
namhlanje ngizonitshela into eyodwa. Wonke umuntu owashona owayekuthanda owayekukhonzile namhlanje sizokhumbula yena. Sizothi kuyena siyabingelela. Amen bazalwane. Amen. Sizothi kuyena siyabingelela siyakhumbula lapho khona. That is why ingoma ithi sikhumbula amakhawa kithi asewadlula. Uzawuthi mase uhamba kunalesipane esiyelo sikuwena. Niyezwa bazalwane? Amen. Kunalesipane esiyelo sikuwena engizocela ukuthi bazalwane nisithathe lesipane. Amen. Manje sifike endlini. Nawe bazalwane thola impepho yakho. Thola i-orange eli-1, i-apple eli-1, usweet oyi-1, i-drink e-2 liter. Uzenzele indadana lakho. Futhi ngizoxhumanisa kwasenkonzweni nalokho. Amen bazalwane. Amen. Okuthandwa Mayisaqasha kanjalo esaba. Yebo. Lalela, umoya ongitshela ngosipho kaMkhize. Angazi khabazela bani la. Nangizuthi ngithini. Lo muntu bekumele ngikhulume ngosipho kaMkhize. Ngikhulume ngoJabu wakaMchunu. Niyangizwa ngithini. Angazi labantu bakhe. Okuthandwa bazalwane ukuthi manje suka la namhlanje ku21 days nginitshele ukuthi idala lisebenza kanjani. Uma sekumiswe kanjena sekukanje ithunywa azilindi zisebenza immediately. Uma immediately uphume emanzini iyaqala lento iyasebenza. Umuntu omendleleni yakho yamsusa. Amen bazalwane. Amen. Uma izinto zakho zibophile zimele ziqaqe ngoba kunento ezawusuka. Uma beqala besangana beqala bekhuluma izinto musukulwa nezitha zakho ngakubamba. Bamba la ngengushaya Waqala waphikisana nezitha zakho uNkulunkulu nedlozi liyahlehla. Dedela basebenza. Njengamanje bazalwane sizosukuma masisukuma la. Ngicela umngane wakho kumyeke. Ningizwe bazalwane. Amen. Umngane wakho njani? Umyeke. Kunabantu bazalwane abazo lahlekelwa izinto ngenxa yabangani. Amen. Uma bazalwane sisuka la othatha isigubhu yasithatha isigubhu sakhe. Omunye nomunye bazalwane ulandela mina. Amen. Mawungilandela siyahamba siyechibini manje. Amen. Ngiyacela uma ungena ufike echibini asifuni utshela umkhokheli asifuni utshele mina. Amen. Ihlazo lakho uyalazi. Amen. Into ofuna uyingenele emanzini uyayazi. Amen. Namhlanje asifuna ngikufaka ebusuku. Sifuna ukufaka emini kaBhaka ubonakala yonke into. Sibone ukuthi uzogoloza yini futhi uzosaba yini. Haleluya. Sizokufaka. Cha ashona amanzi amala. Kodwa khona siyokufaka. Cha asikulwisi. Yazi mawufika emanzini oyifundisa into e1 ake ngalwe nalabantu ngoba mawulwa sizoba.
mawungali uthi siya nawe siyokufaka nje kawu4 noma 5 siyokuhlambulula tshela uNkulunkulu uthi namhlanje utshwala ngicela ukubiyeka insango ngicela ukuyiyeka ukuthanda amantombazane ngicela ukuyeka ukuthanda abafana ngicela ukuyeka ukuthakatha ngicela ukuyeka ake ngintshele bazalwane ngendaba yokuthakatha ngoba kunala nibuye izinto niphithanise akusho ukuthi ukusebenzisa umuthi ukuthakatha nizwe lithi iBhayibheli bathakathi nezinyanga niyabhujiswa angithi bese ethi omunye umuntu awumkhulu nawe unyanga uzobhujiswa cha ngizobhujiswa mangingathi ngihleli phansi vele ukuthi okay ukhwezi ngenyanya langani ake ngene esikolweni ngithi ngisuka esikolweni bese ngisuka ngemathuneni bese ngithatha imkhonto yami bese ngithi bese ngithi 1 ngithi 2 awe nemoto ukhwezi ngikuthakatha lo haleluya but ukhwezi mayizongisukela njengoba bebengisukeli bazalwane bethatha izinto zami imoto yami bayihijack bathatha izinto zami bekufanele ngithule ngigoqe izandla nginyanga ngeke ngithule bazalwane lapho ke nami ngiyajikijela nami ngikhombisa abantu nami impela ngeke bafana ngimdala nale yabo so uma wena uzosukela abantu uthi mawugoma uphethe umeso lokuthi uzibani ngithi akenze ukuthi ngoba uthatha indoda yami uyathakatha namhlanje bazalwane makunomuntu othatha indoda yakho hamba upost status usho nje status uthi kophela inhlamba hambe update ku Facebook update ubhale nje ufike ubhale uthi kophela inhlamba ma kunomuntu bazalwane okumise kabi othangilayo yilo muntu ufike ubhale nje uthi uyadlala uyoshintsha umshoko manje ubhale nje kanjalo uyoshintsha umshoko manje ngoba ikhona into ezoshintsha mawuphuma emanzini abanye bayosithulela ubufakazi besadla inyama la bathi ayibomkhulu nakho kwenze ukuthi hawu nakho kwenze ukuthi